ayikho intombi enenhlanhla njengoPenny Ntuli. Sengisho uPenny Ntuli osebenza kuGagas FM. Abo lasuhleze edla Nkosi yami. Hey! Obhuti bayamthengela hayi ngoba engenamali cha ungizwe kahle. Le ntombi yaspoilwa guys. Zuzu nomzuzu uPenny umbona ku social media uhlali phansi uyadla namadoda. Hey intombi ethanda njengaleya. Ngithe ungizwe kahle lo muntu unezimali zakhe. Uke waswipe la enyangeni iPhone cash. So that's to say unemali akaqoli bantu. But unenhlanhla yabantu abamthengela ukudla. Which is something that is very very rare. Sithi thina abantu asidibana nabo sibancinza ugesi. Abanalutho. Uthi nobavakashela ubona ukuthi ama isigubhu sagesi sikhamisile uncinza ugesi. Umuntu uyabheka uwardrobe wakho ufaswa ngelokhunja yeorange. This is Assertive Fembe City Temple of Zion. Hey! Sisi awubhuti thina esidibana nabo imoto zabo zifile zihlezi phansi kwezihlahla zikakelwa yinyoni. Mambuzi bayihlele la moto party no ayina battery. Uthi ke wena usozithengela iweave yakho ngecash umuntu abe offended uba uyithenga kanjani iweave ekubeni imoto yakhe ihleli phansi komthi kakelwa zintaka. Meanwhile on the other hand uPenny uthengela ukudla nje. Namhlanje udla KFC. Kusasa ama ribs. Hayi amabheka. Hayi maPenny. Asiplage ngamadoda Nkosi yami. Yasisi inzima impilo esiphilayo. Thou shall agree with me. Umuntu uthando befike kwakho avuthulula idanoni zabantwana from the fridge. Iyazibona ezesikhafutini. Hey! Uthi uyambheka ayibonanga uzimincile lapha yange tropical juice engakanyani yesikhafutini uyayibona ba yesikhafutini sabantwana. Athi